Jesu. Hallelujah. Umnandi ukuhamba noJesu. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu osipha ithuba ukuba sikwazi ukuhlangana ekhaya kwaZondi. Asitatise le ndawo. Asikho eBranchini sisekhaya kwaZondi. Ngokuvuma kwenkosi sizoba ke se Full Salvation of Christ kusasa. Angazi. The Full Salvation awukwamphimbi. Full Salvation of Christ ngizoyilumulile. Hayi iBranch yokuqala negama lesilungu. Ngeke sisho luthoke ngoba nami ngesikhathi ngikhulekela ibandla igama lebandla uNkulunkulu wanginika ngesizulu. Ngenhlanhla ke ukuthi igama nginikeze lona liIsaiah 2 verse 2 kuya 3 kusho ukuthi likhona ngelimi zonke ezikhona emhlabeni la kukhona khona iBhayibheli. Angibingeleleke ngithobeke ekhaya kwaZondi ngibingelele umama umfundisi uMamthalane Zondi nezingane zakhe nomndeni wonke wakwaZondi nomndeni wakwaMthalane egameni leNkosi uJesu Kristu. Ngibingelele abefundisi nomama befundisi nabefundisikazi ngoba khona umahluko phakathi kamama umfundisi nomfundisikazi. Umama umfundisi inkosikazi kamfundisi. Umfundisikazi uyena obiziwe umfundisi oyimele nje ngokwakhe. Noma ngabe unobaba wakwakhe kuyenzeka phela kubizwe umama indoda engabizwa. So umfundisikazi ke loyo. Angazi umbuwazi nomahluko. Yabona abayindlela sebelalele ngayo bafuna ukuthi kuhlukana phi ke lokho. Umama umfundisi inkosikazi kamfundisi. Umfundisikazi umfundisi oyimele nje obiziwe. Kusho ukuthi sikwamfundisikazi ke la ekhaya. uZondo uMamthalane. Uzuzwe mase kuthiwa uMamthalane ukuthi hayi umfundisi umfundisikazi. Ngibingelele ke obaba bonke abakhona, ngibingelele omama intombi nezinsizwa no Sunday school uqeda ukusitulela kamnandi egameni leNkosi uJesu. Ngabe ngenza iphutha ke mangambingelela umphathi wohlelo. Umphathi wohlelo kufanele ngithi kumqeqesha kancane uBlessed khona. Ngiyazi sebheke phansi. Kodwa ke hayi angazi uma imessage ibifikile kuye. Mhlamba ayifikanga mzukulu idlulisile imessage. Ithe ufakazi bangaki? Ithe bawu5 babengabangaki? 7. Ngathi bangeqema minute namangaki? Awu5. Hayike kulungile. Ngelinye ilanga ke kuyosiza wemfundisi uMthalane. Emfundisi uZondi uMamthalane ukuba neprogram. Seke kube khona iprogram la ngihamba khona bayenza abazalwane ngoba iyasiza ukuthi uhlelo luhambe ngendlela. Njengamanje mangaphazami nje u10 to 1. Kufanele ngabe siyaphuma ngo10 to 1. Manje baqala izwiki. Akuluthoke bafakaze kahle bonke abafakazile siyababonga uNkulunkulu ababusise. Indaba ke ikumphathi wohlelo nosimemileyo ubona ufanele babone ukuthi izinto zihamba ngendlela. Zihambe ngendlela zona kodwa ke kusizeke uma kune program ngoba kuba noThash. Yabona nje uyayisukumela nje ufisa ukufakaza ngoba kukho la ibona khona hayibo sebephelele lapho. Futhi ke ngashongo nomphathi wohlelo ukuthi kufakaza abangani. Sifundisanela ke ingelinye ilanga ngoba kufanele sibe abazalwane aba-organized, abazalwane mawufunda izwi leNkosi wabaseKorinte kuthiwa kufuneka inkonzo ihleleke ibe in order. So isuke ine-order ke into ene-program. Kodwa into engenayo program isuke ingenayo i-order. Bengiqondisa ke lapho asidluleke. Akukho kubi okonakele.
Ngifisa ukuthi ngikhululeke abefundisi abathandayo ukuthi nabo ama-branch abo bawetha amagama njengomama umfundisi sengiyazicorrect njengomfundisikazi uZoni kodwa ke mina ngicela ukulungisa leli gama le-full salvation of Christ sithi full salvation of Christ entabeni ngoba igama lasentabeni mase lingasekho kusho ukuthi izimela isekho phansi kwentabeni isizimele mayisinjalo so i-full salvation of Christ entabeni uhamba kahle ke makunjalo ngakho ke abefundisi mabethanda nabo sebengakwenza kodwa bakwazi ukusebenzisa igama lekhaya lezwi ngoba entabeni Richards Bay ikhona la kusekhaya lezwi khona bangasebenzisa nje noma imapha abawathandayo ngiyabavumela bawalethe siwaphasise abese yadedelwa yaziwa ke emphakathini njengalo leli le-full salvation of Christ entabeni usuku olukhulu ke namhlanje angiqedele indaba yami ayikapheli kusemqoka nokho ngithi ngikubeke lokho sathi izwile kuthiwa yikho intabeni esemafakatini angithi nikuzwile lokho asho bebengekho bebengakafiki bamthalana usho njalo uthe ayikho imefakatini branch angithi nakho ngithi ngiyamuza uyiphindela manje mina ke ngiyalithanda izwi malithi izwi abasekolose ikolose indawo abasekolose iKorinte indawo abaseKorinte imafakatini indawo abasemafakatini kodwa ke la ekhaya kuthiwa likho emafakatini sengidlulile hayi ngiyashesha ukudlula ngiyashesha nje ukudlula sengidlulile namhlanje usuku olukhulu ke kwaZondi uMamZondi ubonga abantwana into enkulu kabi ngifisa ukubuza ukuthi uswakwababonga yena nabakho abantwana uswakwababonga abakho abantwana mhlambe ke kusuka namhlanje usuzohlela nawe ukubonga abantwana ngiyacabanga ukuthi kuzosisiza lokho moyilalelise kahle inkonzo uzobona ukuthi unesikweletu sani sokubonga abantwana kodwa ke ubeke indlebe siza ukuthi yini uNkulunkulu ayibekile enhlizweni yami sizovula izwi lenkosi esizolithola kumahubo 127 amahubo 127 ngiyathobeka kakhulu phakathi kwethu singoba kudla kude siyathobeka kakhulu bakudla kude bangixoleleke ngizophawula yena yedwa ngezathi abazaziyo kabanye uma ungasazi wena ngicela ukwamukele bese ngixolisa ke engizodina ngasazanga ngibaphawula amahubo 127 nami ngathi nami ngizohlusha ukoma njengaye lo oke wafakaza ngcono ngihlale ngwavulile amanzi singakafundi ke ngiyacela ukuthi ngiquqe ngikhuleke Baba egameni lomfowethu uJesu ophilayo uNkulunkulu wethu onomusa siyazithoba ngaso lesi sikhathi asinayo umunye uNkulunkulu esingamguqela asinayo umunye uNkulunkulu esingakhuleka kuye uNkulunkulu kaAbrahama uNkulunkulu kaIsaka uNkulunkulu kaIsrayeli siyathoba Nkosi sibonga ubukhona bakho kule nkonzo sibonga uthando sithande ngalo sibongela ikhaya lakwaZondi ngefa obanikeze lona elingabantwana bakhona siyabonga uNkulunkulu wethu sisonke ngefa osikeze lona elizingane zethu siyabonga Nkosi kodwa siyazi ukuthi sinesikweletu sokukhulisa lelifa ngoba ilona loyo mzali usazophendula phambi kobuso bakho ukuthi umkhulise kanjani lo mntwana busisa ke Nkosi lona loyo ilalele lenkonzo kungaba uyilalele ebukhoma manje
noma uzoyilalela ku WhatsApp noma ilalele ku YouTube, ivangeli lakho maliqhubeke lihambe laziwe iqiniso emhlabeni wonke jikelele, ngoba sikwazi ukuthengisa ngeqiniso, kodwa kufanele silithenge libe ngelethu, ngoba iqiniso wena uqobo Nkosi Jesu indlela neqiniso nokuphila. Uthe akukho noyedwa ozoya kuBaba ekhaya ezulwini ngaphandle kwakho. Siyacela ube kanye nathi ngomoya oyingcwele, uJesu Kristu inkosi. Amen. Kuyashisa ke la ngimkhona ngizolokungibekezelela ngoba ke bebe inkinga imjuluko mayisingena emehlweni umuntu angabe sabona okufanele akubone. Sifunda ke izwi lenkosi iHubo 127. Sizofunda uverse 3 noverse 4 kuphela. Isihloko sakhona sithi izibusiso zivela kuJehova. Isihloko salenkonzo engisinikeza yona sithi abantwana bayifa. Abantwana bayifa. Sizwileke ukuthi batholakale kanjani abantwana bala ekhaya. Bonke abantu abala mabengalanda imlando yokutholakala kweingane zabo nokutholakala kwabo uqobo bexoxelwa abazali babo, angazi kungaba izinyanga ezingaki. Sivula nje lelo thuba sihlezi la singanyakaza. Kodwa ke siyabonga kakhulu ukuthola umlando wala ekhaya kuyisibusiso lokho. Uverse 3 no verse 4 iHubo 127 lithi bheka abantwana bayifa elivela kuJehova, isithelo sesisu singumvuzo. Verse number 4, njengemcibisho lesandleni seqhawe banjalo abantwana bobusha. Sizodina khona lapho. Kule nkonzo umfundisi uZondi uzobonga uNkulunkulu ngabantwana. Usesitshelile lokho. Abantwana bayifa elivela kuJehova. Ukuthi umntwana umthole kanjani akushintshi ukuthi uyifa elivela kuNkulunkulu. Hayi ukuthi umthole kanjani akulutho, ukuthi umthole esonweni ukipitile noma uqomile, kodwa ingane yona iyifa elivela kuNkulunkulu. Wena nje okufanele ulingcwelise lelifa, uvuma isono sakho ukuthi umthole kanjani lo mntwana, kodwa yena akanacala. Ngakho ke kusemqoka ukuthi ubheke ukuthi lelifa likaNkulunkulu walemukela kanjani. Walemukela usesonweni, abanye bashadile kodwa ingane bayithole ngaphambi komshado, okungukuthi isono leso okufanele sibe njani silungiswe. Uma ulalela kahle uverse number 3 sisazohlakaza nje kahle ngomsa kaNkulunkulu, lithi isithelo sesisu singumvuzo. Lijulileke leli gama elithi isithelo sesisu singumvuzo. Indlela omthole ngayo lo mntwana uzoyiphila. Angazi uma ungizwile yini. Isithelo sesisu kulala eswini sakho 9 months. Ngakho indlela izoyiphila yile wena oyenzile. Ingakho ke kufanele ulungise indaba yakho noNkulunkulu ukuze izono zakho zingaweli lo mntwana, ngoba uzoba isithelo sesisu. Angidluleke. Bengisazama nje ukukhombisa ukuthi lijulile lelizwe sikhuluma ngalo njengamanje. Wena nje usuku wambonga uNkulunkulu ngefa akunikeze lona. Lithi izwi lenkosi bayisithelo sesisu. Abanye uNkulunkulu akabaniki lesithelo. Sizomkhumbula uSara kuGenesis 16 qala kuverse 2. Lithi izwi lenkosi uSara wathi kuAbraham, bheka ke uJehova ungivalile ekuzaleni. Mawungene kuyincekazi yami mhlawumbe ngizokwakhelwa ngayo. uAbraham walalela izwi likaSara, noRebecca umka Isaka wayenyumba. Uma uyilalela lento ekhulunywa uSara kuAbraham, uthi uJehova ungivalile ekuzaleni. Njengoba izwi lithi abantwana bayifa elivela kuJehova, uyena futhi okuncishayo angakuniki abantwana.
bese kuya ngawe ukuthi wena ukuze umthole umntwana ufisa ukwenzani. Uyammisela ezinyangeni, ufaka intambo nezincebe okhalweni lwakho ukuze uthole umntwana, noma uyathatha baba uthathela ukuthola umntwana, noma uyaklina. Kodwa iqiniso lithi umntwana uyifa elivela kuNkulunkulu, kodwa indlela omthole ngayo wena osazophendula phambi kaNkulunkulu ngayo. Uthi ke uSara kuAbraham, ngena encekazini yami mhlawumbe ngizokwakhelwa ngayo. Ukumiselwa lokho, uIsaka wamiselwa ngokuthi incekukazi kaAbraham ithola umntwana. Uyithi uSara ngizokwakhelwa umntwana ngokuthi wena ungene kuphi encekazini. Nembala kwenzeka lokho. Yingakho namhlanje izingane zencekukazi kaSara zingazwani nezingane zikaSara. Izingane zikaSara abantwana bakwaIsrayeli. Izingane zencekukazi kaSara yibo laba esithi nandeli igama libaleka abama-Ishmayeli, ama-Muslim. Yikho kungazwana nje yaqala lapha indaba. Bathi bona bangabokuqala ibona abayizingane zikaAbraham, baqinisile futhi akulona iphutha, kodwa kuphi kwisigqilakazi. Wase kwakhelwa ukuthi kutholakala uIsaka. ElikaNkulunkulu icebo alivulwa alivinjwa lutho. Uma eyifuna into uNkulunkulu wenza noma yini elungile kuyena, mhlawumbe engalungile kuthina abantu, ukuze kuphumelele icebo lakhe. Yabona la ekhaya lezwi kunabantu abaningi abafakwe abanye abantu. Labo bantu ababafaka basekho, kodwa abafakiwe banjani bakhona. Ngoba uNkulunkulu wasebenzisa bona ukuthi kube yibona abangena kuqala, khona bezodonsa laba abafunayo abese bakhafula njengobusuku udla umoba ukhafula yini lezi zinto zomoba kuthiwa yini amakhafuleti. So kunabantu uNkulunkulu abadalile ukuthi abasebenzise ukuletha abantu abafunayo abese yabalahla. Siyakwazi ngoJudas Iscariot. Judas Iscariot ngihlale ngimcaphuna njalo. Wabizwa nabafundi bonke, wanikwa amandla okushumayela, wanikwa amandla okukhipha amadimoni, wanikwa amandla okuphilisa abantu abagulayo. Kodwa izwi lenkosi lithi wayeyintshontsha imali esikhwameni esiphatha ephatha isikhwama sikaJesu sabafundi bonke. Ngamanye amagama lento uma uyilalelisisa kahle, umuntu odlizo uyakwazi ukukhipha idimoni uma ekunika uNkulunkulu. Lithi izwi lenkosi wayintshontsha imali, kodwa wayehamba yoshumayela akhipha amadimoni akhulekela abantu basinde, kodwa eyisela. So imanga zisingenise ezulwini. Izinto ezenzakala sinandaba nazo, esinendaba nakho ukuthi igama lakho libhaliwe ezulwini. Yekanike lento yokulandela abantu ngoba benza imangaliso, ngoba imanga into engenamsebenzi. uJuda uzenzile imanga, namanje abafundisi bazenza imanga, kodwa kusho ukuthi bonke bakhonza uJesu ngendlela efanele. Bazenza amaqede baboshwe sebedlwengulile. Okungukuthi ukwenza isimanga akusona isimanga esokufaka ezulwini. Ngakho ke uNkulunkulu uma efuna into ayifunayo uyafohla, wenza noma yini ayithandayo ukuze amthole lo muntu wakhe amfunayo. Ngakho kungadlali ngethuba uNkulunkulu esekubizile wakuletha nakade sizwa kuthiwa ke saprofethwa iSayoni singekho. Wakhona lapho naningekho angithi athi nini ibandla lasentabeni. One prophetha umuntu odayisa imoto wanibona ukuthi njani. So ke niyaziwe esihogweni ukuthi njani. Niyaziwe ezulwini ukuthi njani.
Niyaziwa emagumbini onke omhlaba la kunemimoya khona emelene noma ehambisana noJesu. Ngakho ke lithi izwi lenkosi masaziwe ukuthi sizikhonzi zikaKristu nabaphathi bemfihlakalo zikaNkulunkulu. So kufanele isihogo nje sazi ukuthi manikhuluma ngosibanibani nikhuluma ngomntwana kaNkulunkulu. Hayi kube khona ukudidela. Ngitheke noRebecca naye wayenyuma. Lithi izwi lenkosi Genesis 25 verse 21. UIsaka wamkhulekela umkakhe kuJehova ngokuba wayenyumba. uJehova wamzwela uRebecca umkakhe wakhuleka. Kungikhumbuza ke indaba engijwayele ukuyikhuluma yomuntu owahamba efuna umntwana wayokhuluma nenye indoda kanti ulanda isilwane. Wayelanda isilwane sangempela ke yena akalandanga umntwana. Ngeshwa sahlala 9 months lesi silwane esiswini somuntu. Ingane ethize yayiqashiwe igada umntwana. Angikhulumi ke nganekwane mina mangela ngisuke ngazi ukuthi ngisazophendula kuNkulunkulu. Nango unkosikazi wami ukhona wangixoxela le ndaba. Ebuye emsebenzini ethukile naye emangele ixoxe umngani wakhe. Sebheka phansi. Ixoxe umngani wakhe ngoba indaba ekhona. So ke lo mngani wakhe lo kwakukhona ke intombazane egada ingane. Lo muntu ke ogadelwa ingane ungumhlengikazi. Lo mhlengikazi ke yawathanda amasi. Ngoba nawe khona lento oyithandayo yazi ukuthi uthandani. Yawathanda amasi mayewathanda amasi lo mngani lo uyabuya emsebenzini amasakade wathengile awekho isigubhu sonke 2 liter noma 5 liter si empty. Akhulume nale ngane egada ingane. Hawu nathi osiwodla amasi usishiyele. Wawaqeda amasi singakafika athi intombazana ngikaze ngwadla amasi. Phodla ubani ngoba kusele wena nale ngane na 6 months la ekhaya na. Hayi mina ngikaze ngwadla amasi. Hayi njengathi sonke sesicabanga ukuthi sibabiza ngoanda ngithi banamanga. Hayi ngelinye ilanga futhi awathenge awabeke uyabuya amasi awekho. Hawu ibisi yahlupheka lengane ithethiselwa amasi engawaphuzile noma engawadlile. Ibisi isebenza isheshise ihlale la izobona khona ekitchen ibuka ikamela. Ihlali yeke ukusebenza. Iyayibona ingane egadayo ilele embhedeni. Iyabona efrijini la kuhlezi khona amasi. Ngizobona namhlanje. Ithi mayihlezi intombazane ibona ingane na 6 months ivuka. Ivuke maqede bese iyahlala. Iqeda ukuhlala ibisi yashintsha ibe isilwane. Ithu. Sisuke lesi silwane asithazi wethi sinjani sesivula ifridge siwaphuza amasi siwaqede sivale silibekele iempty sivale ifridge sibuye sihlale embhedeni siqeda ukuhlala silale bese siphenduka ingane. Ngoba ingane izoba isithelo sani sesisu sakho. Lisho njalo izwi. Ayi intombazane ifika itshela umama, mama uofanini ofangelanga elithize ngicela uthenga amasi ngalelo langa. Esibonta amasi adliwa yini. Ngoba mangithi amasi angiwadli ngiqinisile. Abuye nawo umama amasi abekwe efrijini athi wezosohlala la bahlala. Babuke efrijini. Buka intombazane ngapha ithi mayelokhu ijeqa ithi buka mama yabona ingane yavuka. Hawu ngana 6 months ivuka ihlale pheka umbhede iqeda ukuhlala ijike ibe isilwane. Iwalk ingane ifika waphuza amasi iqede. Ibuyele embhedeni ihlala ibuyele ibe ingane ovela oqhuleka unina. Mayiqhuleka unina yapheka impahla intombazane yafonela ubaba emsebenzini. Baba mama uqhulekile la ngicela ubuye kodwa mina ngeke usangithola. Athi baba ngikwazi phela ungakuthola umenzeni umngane. Afike mayifika kwenzekeni uthi uzokutshela akafiki. Ngazi kathelwe ngamanzi avuke. Abuzwe kwenze njani naye bese ixoxe indaba. Ivele ikhali indoda ithi ngizolinganisa ngomkhize ngazi yasho siphi isibongo. Hawu umkhize ngithi unginika ingane nje kanti unginika isilwane ngeke umkhize singabathola abantwana. Abantwana bayisithelo sesisu sakho.
indoda yahamba ngabe yathatha yaphuza yaqeda yabuya lento eyiphuzile ayizoyithululela kubani kumama sakhula isisu. Ingane iyife elivela kuJehova kodwa isithelo sesisu sakho. Wamthola kanjani umntwana wakho? Iziphi indawo ezihambayo? Awudzabile yini endaweni engisaba ukuzibiza ngamagama? Amadoda ayadzaba nabesifazane bayadzaba. Isithelo sesisu sakho. Mhlambi ihuqi unga nje ingane yakho wena. Mhlambi ingane yakho ilento eyiyona nje umphumela wakho. Wenzani usemncane ufunda isikole? Ungahleki ingane ezikhubazekile na. Kwaba isithelo sesisu sakho. Haya siqhubeke. Sithi abantwana bayifa elivela kuJehova. Liphathwa kanjani lelifa? Ngoba ngabe ngenza iphutha uma ngingakhulumi ukuthi ifa siliphatha kanjani. Ngoba ifa liyigugu, ifa liyingcebo. Yabona nje mangathiwa ufakela u1 million ebank, mawukwazi ukuphatha imali, mhlambe ungaphela u2 months 3 months ungakayithinti. Uthe mhlambe kuzoyithinta le mali akuyona yakho. Kula uyithinta khona ufuna abantu abazokweluleka, bakhona abangelulekwa. Ngiyakhumbula kusanda ukuqala uba khona ilotho, khona owawina u1 million. Isencane ilotho bamngunga belungu bemdayisela imoto, waphela u6 months lingasekho. Hayi imali njalo nje. So kufuna uthinta abantu abayaziyo imali. Kuyafundwa esikoleni ufundela ukuphatha imali. Uze uthola i-degree, i-honors, noma ube udokotela wokuphatha imali, ngoba inendlela yokuphatha imali. Imali sayifithi ikhona sofa sishini. Manje ke imali iphathwa kahle. Uthi kuJesu kuMathewu 13:44, umbuso wezulu ufana nengcebo efihliwe entsimini yafunyanwa umuntu wayithukusa. Ngokuthokoza kwakhe uyahamba athengise ngakho konke nakho athenge leyo ntsimi, ngoba le ntsimi nani inengcebo. Dela konke nakho wenze sure ukuthi leli fa elizingane olinikezwe uNkulunkulu liphethe ngendlela, ngoba usezophendula phambi kaNkulunkulu. Ngeke mina ngikukhohlise. Siyakhohlisana la emhlabeni sithi izingane zethu. Kudalwa yini pho uNkulunkulu mayelanda engaceli kuwe? Akusiyona yakho. Yifa nje akunikeze lona lokuthi uzijabulise. Lithi izwi lenkosi kuverse 4 esufundile, njengemtibisholo esandleni seqhawe banjalo abantwana bobusha, kodwa uzofa ubashiye noma bona bafe kuqala bakushiye. Lithi ke lelizwi uMathewu 13:44, ngokuthokoza umuntu udela konke nakho unakekela lelifa elivela kuJehova elingabantwana. Ukwenza ngokuthokoza. Mhlambe wena ezakhe izingane uyikhulise kabuhlungu. Mhlambe wakwazama ngisho ukuyibulala, uNkulunkulu wanqaba nayo. Ingane ikhuliswa ngokuthokoza. Mhlambe usukakhuluma amagama amabi kuyo, wathi ngabe kungcono kube wafa ngikutholanga. Tshela ingane lokho ukuthi ayenzeni ingane. Yacela ukuze emhlabeni. Wena mawungatshelwa lokho ungaphatheka kanjani? Ungavumi ingane yakho ikhule ngendlela owakhula ngayo embi neyokuhlupheka. Isebenzele lengane, uyifundise lengane, kakhulu uyifundise ngoNkulunkulu. Njengokuba abantwana ke beyifa bayisibusiso futhi. Lento esengizoyisho manje ngiyayisaba, ngoba uma uNkulunkulu ebengenaso isihawu akekho ozongena ezulwini. Hayi akekho noyedwa onengane ozongena ezulwini. Mawufunda uGenesis 1:28 lithi uNkulunkulu wababusisa oAdam noEva wathi kubo, zalani nande nigcwalise umhlaba niwunqo, nibuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezilwanyana ezinwabizelayo emhlabeni. Ithanda le part yokuqala, uNkulunkulu wababusisa wathi
zalani nande nigcwalisa umhlaba. Ukuzala kuyisibusiso. Isibusiso leso sokuqala aqala ngaso uNkulunkulu ukubusisa umuntu. Kodwa ke ngifuna sihlehle siye kuverse 27 khona uzosi-understanda lesi sibusiso. Uthi kuverse 27 angivulile ngizowusho ngekhaya. Masenza abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse banqobe. Angiphinde. Masenza abantu ngomfanekiso wethu. Umfanekiso number 1, number 2 basifuze, number 3 babuse, number 4 banqobe. Lezi zinto ezu4 eyokuqala wayenza uNkulunkulu ngoba kwakumsebenzi wakhe. Wathi asenza abantu ngomfanekiso wethu. Ingakho sifana nje sifana noNkulunkulu. Kodwa ukumfuza kusemandleni ethu. Wathi basifuze. Now indaba ilana. Uzomfuza kanjani uNkulunkulu uma ungafani naye? Ukuze ufuze uNkulunkulu kufanele ube ngcwele njengoba yena engcwele. Ukuze isibusiso sakhe sisebenze kuwe mayethi zalani nande. Zala umntwana ongcwele. Hayi angazi kuyangizwa lapha ke ngiphinde. Zala umntwana ongcwele. Umzala kanjani umntwana ongcwele? Mawubhekizwa baseKorinte bokuqala chapter 7 verse 14. Lithi izwi lenkosi abantwana. Okay, liqala la. Owesilisa noma owesifazane ongakholwa ungcwelisiwe ngomzalwane lisho indoda. Nendoda engakholwa ingcwelisiwe ngomfazi. Bese lithi kungenjalo ngaba abantwana benu bangcolile. Angiphinde ngoba ngifuna ukuthi uyizwisisele ndaba. Indoda engakholwa ingcwelisiwe ngomfazi okholwayo. Nomfazi ongakholwa lithi ungcwelisiwe ngomzalwane lisho indoda. Bese lithi kungenjalo ngabe ingane zenu zingcolile. Lokho ke okokuqala kuyazisho. Yingakho izwi lenkosi lingayivumeli idivorce. Ngoba wena okholwayo uma udivorce upartner wakho ongakholwa, wazi kanjani ukuthi ubezogcina engakholwa ngoba lithi izwi lenkosi ungcwelisiwe ngawe wena okholwayo na? uNkulunkulu uyamngcwelisa upartner wakho ngawe okholwayo. Noma ngabe yakushaya indoda iyaphuza iyafeba. Lala nezingane zesikole ilethe emzini wakho. Ngifuna ukukutshela ukuthi uNkulunkulu uzolenza izwi lakhe abaseKorinte bokuqala chapter 7 verse 14 izogcina ezulwini ngoba ingcwelisiwe ngawe. Mhlambe ngomzuzu wokugcina kuzokwenzeka icar accident. Bafike bayithathe bayiphuthumise esibhedlela. Ufonela ufike ukuthi ungafika ithi indoda ngisize ngomfundisi. Umlando umlethe avuma uJesu phuma umphefumulo angene ezulwini kade kuhlupha ekushaya ekuthuka ngenxa yokuthi uyezwi lakho uNkulunkulu uthi ngiyalinda izwi lami. Indoda engakholwa ingcwelisiwe ngomfazi nomfazi ongakholwa ungcwelisiwe ngendoda. Yingakho kungafanele umlahle umuntu umdivorce ngoba uzidivorce wena ezulwini. Gazi lalo muntu lizofunwa kuwena. Akube uyena odivorce wena, hayi wena umdivorce. Asidluleke size enganeni bengidlula nje la. Lithi ke kungenjalo ngabe ingane zenu azingcwele zingcolile. Uma bazala abawu2 bengakholwa bezala abantwana, labo bantwana bangcolile ngoba isithelo sesisu. Uma abazali bekholwa beshade kahle enkonzweni babusiswa bathola abantwana, ngisho ungathola umntwana phila usuku olulodwa afe njengomfowethu omncane siwu40 nekhaya, sihlale sithi siwu3 nje. Khona umfana washonayo wokugcina waba phila usuku olulodwa. Ngabuye esikoleni ngijabule ngikhohlisiweke kanti siyakhohliswa. Yabona lento yokuthi izibi kwathi ufike ngayo. Hawu kusasa mangibuya esikoleni ingane ayisekho.
ngenxa yokuthi ubaba nomama babe ngabafundisi nomfundisikazi leyo ngane isezulwini ngenxa ka 1 Corinthians chapter 7 verse 14. Ngakho ke sengibuya kuleli izwi engithe ngiyalesaba uverse 27 kaGenesis 1. Masenza abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Lelo gama elithi basifuze livala lesiyasibusiso umuntu olingane kabi ayangamfuza uNkulunkulu unecala. Hayi unecala impela. Musugcwalisa umhlaba ngabantu abangamfuzile uNkulunkulu. Ngoba uthi uNkulunkulu isibusiso sokuqala zalani nande nigcwalisa umhlaba. Emva kokuba ethema senza abantu ngomfanekiso wethu basifuze. So kunecala lokuletha ingane engamfuzile uNkulunkulu. Hayi ayithanda ukushuba ke manje. Ithanda ukushuba. Ngithe ingane isiyifa elivela kuJehova. Kodwa ukuthi umthole kanjani ikona okuyinkinga yakho. Obuzoba isithe sesisu sakho. Lento iyona uzoba iyona. Kuyisibusiso esivela kuNkulunkulu ukuzala umntwana. Bayifa lika Jehova futhi bayisithelo somvuzo wesisu sakho. Bangumvuzo walento wakhulu iyona. Uma wakhulu isigebengu izoba isigebengu. Uma wakhulu udlala umacashelana omasidozi omandlwana yona izobadlala nje kuphela. Izobadlala ngempilo yayo isindala ifuze wena ukuhamba lifuza imbiza. Vuma isono sakho hlanzwa ngegazi lika Jesu wenzele lezi ingane ezikulandelayo. Yazi abantu abaningi bamelene nenkonzo yokuvuma izono. Ulungisa kanjani leli iphuthe engikhuluma ngalo ngaphandle kokuvuma izono? Nezwe abantu bedlala ngabe bekhohlisa. Bethu uJesu wafa esiphambanweni wokuklina izono. Kusho phela amagama ake sishumayelelani pho? Ngoba umhlaba wonke uyezulwini ngoba uJesu wafa. Pho sishumayelelani ngempela. Sidlalelani ngesikhathi sethu. Waphela wonke umuntu uyezulwini ngoba uJesu unjani? Wafa. Hayi ziyavunywa izono bakithi ngingakhohliswa abantu. Eshumayela ivangeli bathe le grace. Iliphi elingelona le grace? Ngoba uma ufunda beseFirst chapter 2 ngicela verse 8 lithi ngokukholwa nisindisiwe nanti ligama lahle. Ngokukholwa nisindisiwe ngomusa. So umusa plus ukukholwa kwakho is equal to salvation. Ngeke usindiswe ungezile nokukholwa kwakho. Ngeke usindiswe uNkulunkulu engakwenzela umusa. Ivangeli lomusa lelo. Kodwa Isaiah 28 verse 13 lithi ofihla isiphambeko sakhe akayikuphumelela. Kodwa ozivuma yazishiye uzothola umusa. Umusa utholakala ngokuvuma isono usishiye. Hayi ngokuvuma isono kuphela. Usubuyela kusona njengenja ebuyele emhlanzweni bayo. Sivume usishiye uzothola umusa. Ivangeli lomusa lelo. Angazi bathini bazela nelinye lomusa. Leli uJesu angalifelanga esiphambanweni. Ngiyaba-challenge namanje bazongizwa ku YouTube. Ngithi wonke umuntu oshumayela ivangeli lomusa lesisono somvuzo wesithelo sakho usilungisa kanjani ungasivumanga isono na? Ngabe umhlaba wonke ongakuye ezulwini bephuza emathaveni sila nje bayaphuza. Sila nje bayababulala abanye bayabagwaza bayabadubula bayezulwini. Abazalwana sisudlala ngoNkulunkulu. Yabadabukela isihogo sabo siyobanzima. Ngake ngasho ngizosho namhlanje isihogo siyaphila sifile. Isihogo uNkulunkulu akayidala into efile. Isihogo siyokushisa ngendlela wena onolwazi ngayo. Kuthiwa abefundisi basha kakhulu esihogweni kunabazalwane nje. Abazalwane basha kakhulu esihogweni kunabantu bezwe. Ngoba abazalwane banolwazi. Indlela isihogo esidalwe ngayo siyakufila ukuthi wena ungumzalwane siunyusa umlilo kuwe. Umfundisi siyamfila ukuthi kade sebenzela isihogo ephathi iBhayibheli.
isihogo sisebenzela uNkulunkulu bese simshisa kakhulu kunakuqala. Ngakho ke wena usuwazi usubheke emuva sibona bokuhlehlela emuva. Mhlambe lengane yakhe ikuhlupha kangaka nje khona wakwenza. Wase ngeke ngasho wamisela wafaka ineba. Wahamba wayokhulekela. Kufanele kuhlale kunikelwa njalo ngawe ukuze uphile namhlanje. Mawufunda iZaga 22 verse 16 uNkulunkulu uyasitshela uthi khulisa ingane ngendlela yakubangeyayo kuya ukuthi lapho isikhulile ingasuki kuyo. Awukwazi ukukhulisa ingane ngento ongeyona. Hayi awukwazi. Kalankala yake yazama mabeshoke ingane kwanekele mangicabanga ngoba ngazi ngizungikalankala ukuthi uyakhuluma ngokutshela mangikhuluma ingane kwayo kodwa kunesifundo kuyona. Kuthiwa ke yazama athi mntanami usuhamba utsheke hamba uqonde yazama ingane inkalankala yahlula yathi ngikhombise mama nonina watshela. Ngakho ke khulisa ingane ngendlela okuyoba ngeyayo kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi ngeke iphume kulento iyona. Kushintshe wena kuqala ukuze kushintshe ingane yakho. Ingane ke ikhuliswa ngezinto eziwu2. Ngizochaza nje lezi zinto ngoba sengiqedile. Wabaningi benu basazobathola abantwana abanye babatholile abazi bakhuliswa kanjani. Ngifuna ungilalele kahle. Ingane ikhuliswa ngezwi. Ingane ikhuliswa ngoswazi. 2. Ngifuna ukukukhumbuza ingane yakho awuyitholanga kuhulumeni ukutshela ukuthi ingane ungayishayi. Kodwa mawuthisha ungayishaya ingane esikoleni ngoba ususemagcekeni kahulumeni. Kwakho ishaya ingane ikhuliswe ngoswazi ngoba izwi lisho njalo. Ingane engakhuliswanga ngalezi zinto ezimbili iyihlongandlebe. Asiqale ngonumber 2 ngoswazi. Zaga 23 verse 13 and 14 ungayeki ukumlaya umntwana ngokuba umshaya ngoswazi akayukufa. Verse 14 uyakumshaya ngoswazi wophule umphefumulo wakhe endaweni yabafileyo. Umntwana mlaye lisho njalo iBhayibheli. Ukulaya ke thina ngezulu esisijwayele enye into ukuthi umuntu uyamlaya ukuyala. Asingeni ke kakhulu lapho. Kodwa umntwana miyale ngokuba umshaya ngoswazi ngeke afe. Asisho umshaya ngenduku. Sikhuluma ngoswazi lo mpentshisi ukhiwa lapha empentshisini. Mina umama wayengishaya kahleke mayengishaya. Ubaba washeshe washona. Wayengithuma athi ngihambe ngiyoluka mina uswazi. Maluluncane kakhulu alwephule athi ngithe ngihambe ngiyongikhelela uswazi hayi lento. Ngihambe ngiyoluka uswazi. Athi nanto uswazi. Abese ngishaya. Sasingishaya lesalukazi. Ngendlela esasingishaya ngayo sangitshela sengimdala. Sathi yabona ngendlela oqonde ngayo umncane. Wawuthi uma uganga kuphathi kwabantu ngibona ukuthi uyangiphoxa. Ngangikubheka kanye. Usiyayiyeka lento yenzayo. Ngoba uyazi ukuthi kulandela uswazi. So ingane ikhuliswa ngoswazi. Ma uyikhulisa ngoswazi uyayophula esihogweni. Uzothi komunye ke kushikuphe ezwini ukuthi esihogweni. Ngizokuchazela ke ngoba iBhayibheli izulu lihunyushiwe. Ngihlala ngichaza ngithi osebenzisa ihumusho iNew King James Version wabathi yona ihumushe kwisiGreek esasikhulunywa nesiHebheru sama-Israel ngaleso sikhathi. Ngithe ngilicaphune ngqo ngilifunde uverse 13 no14 weZaga 23 ngesingisi. Do not withhold correction from a child, for if you beat him with a rod, he will not die. Verse 14. You shall beat him with a rod and deliver his soul from hell. Ngesizulu kuthiwa uyobumphumopulile endaweni yabafileyo isihogo leso. Uswazi likhipha ingane esihogweni. Uma ingane ifi esihogweni icala likuwe mzali. Ngoba uzange uyifaka uswazi. Abanye bayishanga empama, isono leso.
banye bayikhahlele isono leso. Ingane ishaywa ngani ngoswazi. Hayi ulenze nje izinto walinjalo ungalipho umusha. Angidluleke lapho oswazini angakaqedi nakho uyangikhumbuza uNkulunkulu ngiyabonga. Before ingane uyishaye ungayishayi uthukuthele. Ngoba uzoyilimaza uzoyibulala. Mawubona ukuthi uthukuthele igijima izoyincengela ixolise khetha okubili ixolele kudlule noma itshela awunaso isikhathi ngizobuye ngixoxe ngoba ukwazi ukuxoxa nayo ithemba ukuthi uyixolele kusasa usuyayishaya ishaye kusasa ngoba kade wehlisa ulaka uyishaya uthokoza uyishaya ujabule ngoba yifa elivelaphi kuJehova isithelo sesisu sakho okufanele usikhulise ngani ngentokozo. Sifunda uMateyu 13:44 lapha ethi uJesu umuntu uthengisa konke nakho athengele insimi enefa lakhe athengisa nakho ngokuthokoza. So ingane yakho uyikhulisa ngokuthokoza awuyithukutheleli. Ngoba izwi lenkosi limele liboyise ningabathukuthelisa abantwana. Ingane kusuyishaya ungasathukuthela uyithethe iguqela mayisesimweni sokukhuluma ngencane kakhulu. Thandaza utshela uNkulunkulu ukuthi ngiyakushaya wonile. Uyayakha lengane iguqa ithandaze. Ithi Nkosi Jesu mama uyangishaya ngonile. Uyishaye mawuze usekwenela uyeke. Ikhali njalo uthi ayithandaze bonke ukuthi kade uyishaya. Ibisiyathandaza yabonga. Ngitshele leyo ngane efaka uNkulunkulu kukho konke kwenza izophinda ikuhluphe ngeke. Khulisa ingane ngendlela okuyoba ngeyayo ngoba isithelo sesisu sakho lesi. Ulungisa amaphutha akho kuyona ngoba usuyivumile izono zakho. Asiye phuzwini lesibili ngithe ingane ikhuliswa ngezinto ezimbili uswazi nezwi. Mawufunda base First chapter 6 verse 4 lithi nani boyise ningabathukuthelisa abantwana benu kodwa nibondle ngokuyala nangokuqondisa kwenkosi. Nibondle. Umuyondla ingane yakho incane uyinika kangaka ubisi uyinelisa kangaka ngosuku. Awubala ngithi mayisiqala ukuhlakanipha sikwazi ukubi nokuhle yondle ngezwi ukuthi ulifunda kaningi izwi ingane yakho iqeqesha. Izwi likaNkulunkulu amaHebheru 4 verse 12 uliphilile linamandla ukufundela ingane yakho izwi ufaka ukuphila kuyona. Libukhali kunenkembe esikanhlangothi zombili lihlaba lahlukanisa amalunga nomkantsho umoya nomphefumulo. Ingane yakho mawuyifundela izwi ufaka ukuphila kuyona. Ilinkembe uhlaba wonke amadimoni afuna ukuthatha ichance kule ngane. Ikhuliswa ngoswazi nangezwi. Uyondle unganaka ukuthi uyifundele kangaka ngosuku iBhayibheli. Mayisikwazi ukufunda ingane uyibize uthi ayikufundele iBhayibheli. Ifunde phi namhlanje? Uyijwayeza ukuthi ifunde iBhayibheli. Ngoba ifa lelo linikezwe uNkulunkulu. Usazophendula phambi kwakhe. Ufunda iZakha 29 verse 17. Yilaye indodana yakho iyakuphumuza. Yebo iyakuthokozisa umphefumulo wakho. Ingane yakho ayikuphumuza usebenze waze waqhotha wagoba wayisalukazi. Uyakhala iyasebenza ayikondli. Nabazukulu bakhulisile ingane yakhe ikulahlile iyazala nje izothulula la. Sebekhulile abakondli. Bazokuphumuza kanjani ungabakhulisanga ngoswazi nangezwi. Lithi izwi kuProverbs 29 yila indodana yakho iyakuphumuza. Ayikuphumuzi nje yakho isithelo sesisu sakho. Mhlambe nawe ukaze umthengele ngisho iduku lokufinya umzalo wakho. Wakhumbula eseshonile wayisola engeke savuka. Masibheka baseKolose chapter 3 verse 21. Lithi boyise
ningabathukuthelisa abantwana benu ukuba bangadangali. Ingane idangaliso ubani? Niyaxabana ningabazali, ingane iyakuthatha lokho. Kugcwele ama-divorce nje, ingane ezikhuliswa abantu abangashadile. Ayazi ukuthi ubaba umphatha kanjani umama. Ifundele entombini yayo ngoba ikhule wena uhlukene noyise noma uhlukene nonina. Isithelo sesisu sakho. Lento ayibona enganeni yakho iwuwe ngqo. Lungisa indaba yakho noNkulunkulu. Ngakho ke ungamthukuthelisi umntwana. Ukuze nawe njengomfundisi uzonde umbongo uNkulunkulu ngabantwana bakho bakhulise ngezwi nangoswazi. uNkulunkulu uzokwenzela ongakwazi. uNkulunkulu uzokwenzela into ongakwazi ukuyenza, athinta inhliziyo yomntwana ngoba wena ukwazi ukuyithinta. All you can do is to beat the child. Usuyitshela ngezwi likaNkulunkulu phela. uNkulunkulu kuzokwenza okungale kwalokho. Mbongeke uNkulunkulu ngesithelo sesisu sakho. Mbonga uNkulunkulu ngefa elivela kuye. Ukumbonga kukodwa nje kuyisibusiso. Ukumbonga nje wazi ukuthi uNkulunkulu ukwenze wawumuntu othi mawubheka umngane yakho uzibone kuyona wena. Noma kubhlungu khona abathi mabebheka izingane zabo bazibone bona bese izingane benza izinto ezingafanele. Athi Nkosi yami le ngane ifuze mina. Athi Nkosi yami angazi ngizokwenza njani. Lento eyenziwa ingane yami ilento exactly engangiyenza. Hayi lungisa indaba yakho noNkulunkulu. Ukubonga uNkulunkulu kuyisibusiso. Ngiyafisa abantu kungene lokhu kubona bakwazi. Kunezibusiso ozithola ngokubonga. Kunezibusiso oyithola ngokwenza kahle. Lesi singesinye sesibusiso uMamzonde azivulela izulu wasicela ukuthi sehle ukuthi abonge abantwana boNkulunkulu. Ngikhumbula amadoda ayishuma ayinotho iswathola lapha kuLuka 17. Elithi izwi lenkosi mawuqala kuverse 11 kwathi esahamba ukuya eJerusalem wadabula iSamaria neGalile. Esangena kwahlangana naye amadoda ayishuma notho amela kude. Ngoba iwazi umthetho ukuthi mawunothoka uhlangana nabantu umela kude. Lithi izwi lenkosi aphakamisa athi Jesu Nkosi sihawukele. Sengathi uNkulunkulu angayambula nakulabo abantu abangakambuleki kubo ukuthi uJesu uyinkosi. La madoda notho ayengamazi uRoma 10 ngoba wayengekho uPaul engakaphenduki. Kodwa athi Jesu Nkosi avuma ngomlomo wawo ukuthi uJesu uyinkosi. Athi Jesu Nkosi sihawukele. Lithi izwi lenkosi uverse 14 kuthe wabona akakhulumanga into eningi wathambani noziveza kubapriest. Ngoba kwakunomthetho ukuthi mawunothoko uyedwa umuntu onokukutshela ukuthi usindile umpriest. Awabuzanga amadoda ukuthi sizoya kanjani ungakasiphilisi. Abamba izwi lakhe ahamba. Abantu bayahluleka ukubamba izwi. Bayakhonona banembuzo. Nawo la madoda ayinelungelo ukuthi usho kanjani sekuba priest ungakasithandazeli. Kodwa ngokukholwa alalela ahamba. Hambani noziveza kuba priest. Lithi izwi lenkosi kwathi esahamba ahlanjululwa. Enye yawo isibona ukuthi iphulukusile. Yabuya imdumisa uNkulunkulu ngezwi elikhulu. Ngoba kunezikhathi mase kufanele ubonge uNkulunkulu you break the rules. Uthi uJesu uhambe uyiveza kumpriest. Uthi lo ngeke ngimlalele uJesu this time. Hayi ngeke ngimlalele ngibuyela kuyena ngiyobonga. Ngoba khona isikhathi la kufanele uthi break the rule. Ngoba ufuna ukubonga uNkulunkulu. Uthi ugula unesifo sokuwa noma unoshukela noma uneBP kuthiwa idla amaphilisi
uthi ngeke ngiwadle ngifuna ungena emkhulekweni ukuze ngiphile uthi break the rule kaDokotela abese kuphilisa uNkulunkulu yajika le ndoda lithi yafika idumisa uNkulunkulu yawa ngobuso ezinyaweni zikaJesu imbonga uNkulunkulu lithi izwi lenkosi yayingumSamariya ukuthi yayumhedeni wamaSamariya ukhumbula lapha kuJohn chapter 4 ethi owesifazane oseSamariya sidlelani nani nina ngamaJuda thina singamaSamariya so kwakungadlelwana kodwa yabuya amaJuda wabuyanga ngoba umprofeti akasiyena umprofeti endaweni yakubo akasiyi umprofeti ubonge uma abantu bakini ihlobo zakho zimbona lo Jesu wakho ngoba isikhathi esiningi azimboni kunalokho yaxoshwe ekhaya uyabandlululwa ngenxa yalenkolo yakho omunye ubengitshela uthukwa ngoJesu Kristu wasuke wenza kahle ngoni ufaka umndeni wakhe ekhaya lezwi kwahamba waphuma so ulazi kahle ikhaya lezwi bamthuka ngoJesu Kristu inkosi bamthuka ngamaRoma 10 abazi ukuthi bayibasela isihogo bayizinkuni zesihogo kodwa zinhleki izinkuni zomlilo esiujwayele ngoba zidinga umlotha izinkuni zesihogo zisho inguna phakathi zilokhu zizinkuni zesihogo uthi kuJesu akuhlanjululwanga yini amadoda ayishumi na baphipho abayishaka lolunye abafunyaniswanga yini ababuyela ukumnika uNkulunkulu udumo kuphela ilona wezizwe na asingakhohlwa singabezizwe asiwona amaJuda libambisise leli ivangeli ngoba izwi lenkosi lithi silinikiwe ukuze enzele abaJuda umhawu nomona athi abokuqala baba ngobokugcina abokugcina babe ngobokuqala siyisizwe singcwele ubupriesti kwaNkulunkulu usuhlehlela ke emuva ngoba sithengwe ngegazi laba amaJuda wathengwanga ngegazi wawathanda nje uNkulunkulu through Abraham kodwa nathi ngenxa yokholo singamadodana kaAbraham uthi uJesu akufunyaniswanga yini ababuyele ukumnika uNkulunkulu udumo kodwa yilokuphela wezizwe na wayesethi kuye sukuma khumbula kuthiwa wafike wawe enyaweni zakhe emdumisi bathi uJesu sukuma uhambe ukukholwa kwakho kukusindisile kunezwi elizwe lo muntu obongayo abangabonganga abangalizwanga abangazange babonge ngiyakholelwa ukuthi bayashe esihogweni namanje kodwa wabonga kwathi wasukuma uhamba ukukholwa kwakho kukusindisile mphinde ngibuze usuke wayibonga inengane zakho na ababongayo bezwe igama elithi sukuma uhambe ukukholwa kwakho kukusindisile akakhulumi ngokusinda othoweni engani basinda nabanye bengabonganga ukhuluma ngokusinda emphefumulweni ukukholwa kwakho kukusindisile ukumbonga uNkulunkulu kwenza uthole isibusiso sokusindiswa wadina nini ukubonga uNkulunkulu ngomkhwenyana wakho ke nje konaye usuka mbonga uNkulunkulu ngonkosikazi wakho naye usuka mbonga uNkulunkulu ngeingane zakho ngomuzi wakho ufunda abaseGalatia 6:6 lithi izwi lenkosi ofundiswayo izwi makahlanganyele nalomfundisayo kukho konke okuhle ulenzile lelozwi uMamzoli wabiza omfundisi izwi ukuthi ahlanganyele naye ekuthokozeni kwakhe wena ubiza obani ubiza omkhulu ubiza ogogo ubiza abangasekho uzojabula ubonga umsebenzi wena lo msebenzi onawo usuke wabiza abazalwane bazokhuleka kwashunyayelwa ukuthi uyasebenza abanye abantu abasebenzi funda ukubonga uzothola isibusiso
sokuthi ukukholwa kwakho kukusindisile. Ngicela sikhuphe sikhuleke. UNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezinzulwini zonke. Siyabonga uNkulunkulu wethu nomusa nangayo lenkonzo. Musisi umntwana wakho Nkosi osenzele yona. Ngoba kunezinto esizifundile besingazazi ngenxa yale nkonzo. Sikunikeza udumo lokufanele lungolwakho. Izikhathi zingakabibikho Nkosi. Namanje kuze bephakade. UnguJesu ophilayo, uJesu izolo namhla ingunaphakade. Jesu Kristu inkosi yethu. Ngaphandle kwakho asilutho. Sithi masilisho leli gama, udumo luze kuwena ekhaya ezulwini. Udumo luze kuNkulunkulu Baba. Siyakhuleka Nkosi ukuthi fihle ukuphila kwethu. Usahlezi ngakwesokunene sika Baba. Usifundise ukubonga ngakho konke osenzele khona. Ngoba uNkulunkulu zonke izipho ezinhle zivela kuwe. Siyabonga, siyambongela uMama uZondi ngabantwana. Umelanda ukuthi ubalande kuphi ngawe Nkosi. Ekhuleka ngezinye izikhathi, engalala ebusuku ekhala. Siyabonga uNkulunkulu wethu, ukhulekela labo bantwana ukuba ubasize Nkosi bayibambe imfihlakalo. Ngoba igazi labo ngeke libuzwe kumama wabo. Bakhonze ngeqiniso bahlale kuwe. Ngoba lezi usuku oluvutha njengeziko. Lapho bonke ababi nabaziqhenyayo lo bashise nabashiyela impande nagatsha. Lona lolo suku kophumila ngalokulunga kwabalungileyo. Bayotshekula njengamathole esibayo. Siyabonga Nkosi ngoba lunye lolu suku kodwa luyizinhlangothi ezimbili. Ngoba nabantu babili, umuntu okholwayo nongakholwayo, umuntu oyisoni nomuntu olungileyo. Siyabonga Nkosi Jesu ukuthi wasithenga ngegazi lakho. Dumo lonke silinikeza wena lukufanele lungolwakho. Izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Amen.